kaShimeya owumfowabo kababa wakhe. Umfowabo kababa wakhe lo. uJonadaba wayengumuntu onobuqili obukhulu. Kepha uAmnoni wayenomngane ogama lakhe linguJonadaba, indodana kaShimeya umfowabo kaDavide. Indodana kaShimeya kusho ukuthi lo umzala wakhe noma ubhuti wakhe ozalwa ubaba omncane wakhe noma ubaba omkhulu wakhe. Lo uJonadaba. uJonadaba wayengumuntu onobuqili kakhulu. Ngithe ngifunda incwadi kaSamuel wesibili ngiqale kwisahluko 13. Wathi kuye, ucazelani kanjalo wena ndodana yenkosi imihla ngemihla? Uguliswa yini kodwa wena? Yini lekugulisayo? Ungengitshele na? Wathi uAmnoni kuye, ngithanda uTamari udadewabo kaAbsalomu umfowethu. Ngigajwe ubuhle bukaTamari, ngithanda uTamari. Utshela bani? Utshela uAminadaba. Wayesethi uJonadaba kuye, lala embhedeni wakho uzishaye ogulayo lapho eseza uyihlo ukukubona, uthi kuye, ake kuze uTamari udadewethu angiphe ukudla, akulungise ukudla emehlweni ami ukuba ngikubone ngikudle esandleni sakhe. uJonadaba utshela ke manje lo uAmnoni ukuthi wena silalise la uzenze sengathi uyagula, ubaba wakho uDavide uzoza azokubona. Zibuze ke eMafrika ukuthi uNkulunkulu akasamtsheli ngani manje uDavide ukuthi hey basobha labantwana laba baplane umkhuba labantwana. Manje uzomtshela kanjani uDavide rapist yena self? Ayenzi sense at all. Yayibona? Amanga ke la esikhuluma ngawo manje. And then wayeselala phansi uAmnoni wasaya ogulayo. Sifikile inkosi ukumbona Amnoni wathi enkosini, utshela baba wakhe manje uDavide, ake kuze uTamari udadewethu enze amaqebelengwane amabili phambi kwami ukuba ngidle esandleni sakhe. uDavide wayesemthumela endlini kaTamari ngokuthi hamba manje. Wayesethumela endlini kaTamari indodakazi yakhe ukuthi hamba manje uye endlini kaAmnoni umnewenu umlungisele ukudla. Wayesehamba uTamari waya endlini kaAmnoni umnewabo, wayelele phansi, wathatha inhlama wayixova, wenza amaqebelengwane phambi kwakhe, wapheka amaqebelengwane. Wayesethatha ikhanzi wawathulula phambi kwakhe, kepha wala ukudla. uAmnoni wathi, khipha bonke abantu kimi, baphuma bonke kuye. Wayesethi uAmnoni kuTamari, letha ukudla ekamelweni lami ukuba ngidle esandleni sakho. uTamari wathatha amaqebelengwane awenzileyo wawangenisa ekamelweni kuAmnoni umnewabo. Lapho wasondeza kuye ukuba awadle, wambamba wathi kuye, woza ulale nami dadewethu. uDavide ulale nomka Uriya mayiqeda wabulalisa indoda yakhona. Manje sekuyindodana yakhe elala nodadu wabo, avundle naye kuphi? Esiswini esisodwa, oyitwins lomfowabo. Kimi ngithi ke amanga ke layo kwema-Afrika, ngoba umdala uthe uDavide kanye namadodana akhe abantu ababemsulwa behamba endleleni eqondile, behamba endleleni ekhanyayo. And then bese kuba amakhosi. Amakhosi okuqala isahluko 11 uverse 1. Inkosi uSolomoni yathanda abesifazana abaningi bezizwe kanye nendodakazi kaFaro abangamaMoabikazi, nama-Amonikazi, nama-Edonikazi, nama-Sodonikazi, nama-Hethikazi. Abezizwe uJehova ayeshilo ngabo kwabakwa-Israyeli ukuthi aniyikungena kubo, nabo bangangeni kini, ngokuba impela bayakuziphambukisa inhliziyo zenu zize zilandele onkulunkulu babo, kulabo uSolomoni wanamathela ngothando. uSolomoni umprofeti lo okhulunywe ngaye laphana ukuthi wayehamba endleleni eqondile, egayidiwe, ehamba ekhanyeni, naye ngesephambana nomthetho kaJehova, eseshada la okungamelanga ukuthi ashade khona. Eshada abantu uNkulunkulu amxwayisile, wamyala ngabo ukuthi bazomphambikisa mayengashada nabo. Lalela-ke 3. Wayenabafazi
abangamakhulu ayisikhombisa abangamadodakazi amakhosi. Wayeshade nama-princess awu-700 nezancinza ezingamakhulu amathathu nabomahosha awumakhwapheni abawu-300. uSolomon loyo wayeshade namakhosazane abantwana bamakhosi ama-princess awu-700. Mind you-ke ema-Afrika ukuthi unyaka una-365 days, lo muntu unabafazi abayi-700. yenza isense kuwe leyo nto leyo. Mina ngithi amanga into engekho, into engeke yenzeke leyo nto leyo. Angeke ubona abafazi abayingaki ngelanga noma ngama-minutes, ubona abafazi abayingaki na-700 plus omahosha abayi-300. Uyahosha uSolomon, lala nawo omahosha abayi-300. Kimi leyo nto leyo amanga, kuthuka umprofeti kaNkulunkulu, ukhulunywa into engekho. Njengoba nobaba wakhe bemthukile bethi uyi-rapist, naye bayamthuka manje bathi wayenabafazi abaningi. Amanga.